Before I sit down, I just want to, Kakashe, place on record our position as government on the current discussion by not only the region of Africa but the world, the issue of xenophobia, which is purported to be there in KwaZulu-Natal. There is no xenophobia in KwaZulu-Natal. I know that what we see there is a demonstration of civic society or civic organizations that are saying we are worried about people who are coming to South Africa without documents, calling for them to go back and get proper documents. And even ourselves as government, we are doing a lot to fix that problem. There is no xenophobia in KwaZulu-Natal, but at the same time, we are worried with the element of criminality amongst the people who are now invading the space, because there are those now who are using these demonstrations to do what is not supposed to be done. And even for the demonstrations, they can't be every day. It's good that one day you write a message, a statement, is fine, we'll receive a message. But when it's daily, it will project a government that is not stable. It's even worse when there's confrontation and conflicts. It presents a government that is having the instability or violence. So it's important that as the people of KwaZulu-Natal, we need to address issues within the parameters which are legislated. We must be law-abiding citizens while we express our frustration and our concerns. Lamaviki adlule uthe makuqubuka lamamashi alwa nabantu abangebona abase South Africa ngoba lamamashi uthe mayeqala aba amamashi alwa nabantu undocumented, kodwa kuhamba kwesikhathi igcine sesewamamashi abheke kuwo wonke umuntu ongesiwona wala eSouth Africa, whether documented or not. Qondana nokuthi uGeneral Mkhwanazi kanye namaphoyisa kunama-activities abazowenza wesport ngoba beqhuqhumezela ukuthi abantu abazilolonge noma bajime ukuze babe health, ikakhulukazi amaphoyisa. So baqale ngokugijima, emveni kokugijima base bebesha ama-aerobics. So base bembuza kabezindaba ukuthi nanka amamashi lawa akhona, uthini wena njenge-Provincial Commissioner waKwaZulu-Natal? uGeneral Mkhwanazi wakhuluma kanje. Observing happening. We decided as management we're going to have a meeting with the leadership of these people that are doing this march on march. For one reason, just to remind them about the rights of others. Because they cannot just go and threaten foreigners, foreign nationals in the country, not knowing whether they are documented or not, number one. And number two, they don't have a responsibility as citizens to go and check whether are people documented, because they don't have skills to know whether the paper that the person is holding is legit or not. So we encourage them to monitor, observe where they get information, share that with us, and be able to tell us that we are aware that in that particular area, there are undocumented people. Please go and check. So we go and check that. If it's confirmed, then we'll be able to deport them. Otherwise, if we just go on a spree like they're doing and trying to intimidate people, the sad thing is going to happen one day is that someone's going to get hurt. And because you're going to come across someone who looks like me, and you're going to assume that he's a foreign national, not knowing that he's a South African. We've got brothers and sisters in this province, in this country, that look similar to the other brothers and sisters from other foreign countries. So you cannot just by the look of the face of a person and you assume that this is a foreigner. It might not be. That is one. And secondly, what becomes even more disturbing is that their march seems to target those that mostly are from the African origin. And they are not necessarily directing their anger towards other foreign nationals that are in the country. We've got the whole world here. But we don't see it on TV that there is this kind of march towards other nationals. Ngiyaxolisa ukukhuluma leli qiniso engizolikhuluma manje.
kodwa kufanele ngilikhuluma ngoba uma ngingalikhulumi ngizobe ngenza iphutha. Osopolitiki bazodlala ngani, osopolitiki bazodlala ngawe njalo ngoba they play into your emotions, awufuni ukurizina. Safaka le nkulumo kaGeneral Mkhwanazi ngezwe izinkulumo eziningi ezayivela kubantu, ama-comment amaningi ahlukene esho khona uGeneral Mkhwanazi angazi sekwenze njani naye usebajikele bengalalelanga abantu. General Mkhwanazi wathi uzobiza ama-leaders axoxe nawo awakhumbuze ukuthi iSouth Africa yizwe elilawulwa umthetho, ngakho fanele mabenza noma yini abayenzayo bedlulisa ama-frustrations wabo nokungenami kwabo, kodwa bangaphazamisa amalungelo abanye abantu. Waphinde wakhumbuza futhi ukuthi ngokomthetho wase-South Africa abantu abanelungelo lokubuza umuntu ukuthi unga-South Africa ngicela ukubona amaphepha wakho, ama-law enforcers okungamaphoyisa, ama-metro, ama-immigration officers. Ilabo bantu labo sibone okuhle-ke kule zinsuku ezedlule lapho Phakela Umthakathi bafike khona ePoint base bethi amaphoyisa seshani leli ibhilidi thina sogada ngaphandle, angena amaphoyisa abathola abantu azithola idakamizwa ngoba iwona nelungelo. Maningi ama-comments engawafunda ngabona ukuthi hey osopolitiki bazodlala ngani ngoba uma bebona ukuthi ne-frustrated bathatha usizi lwenu nokuba-frustrated kwenu bakwenza i-campaigning tool nize nithi ya nangu umuntu ohamba nathi ngoba ukhuluma kanje. Uma umuntu waba nombono ohlukile kunani useyisitha kini, ukhona omunye nje kodwa-ke lo ngiyamthanda ngoba ungakwethu futhi ngimtshelile ukuthi lesifo sakhe sokuthi abe isithushana bekungcono saziwa yithi, manje ufuna ukusinekela izwe wathi ngiyadelela-ke mangisho njalo. Kodwa nje umuntu waba nombono ohlukile kunawe sofuna ukumthuka. Ayikho inhlamba eyasho uGeneral Mkhwanazi, futhi uGeneral Mkhwanazi akaza akhulume ngama-foreigners, akazange futhi athi lamamasha wrong. Wathi uzohlangana nama-leaders baxoxe babonisane ngoba yena njengomuntu oyiphoyisa kufanele enforce umthetho kuphela. Namhlanje-ke bekuyilolo suku hlanganile-ke nama-leaders njengoba umbono ubaba Phakela Umthakathi lamfoka Ndabandaba kanye noJacinta Ngobese oganele kwaZuma ehlangene no-government wakwaZulu Natal ludingidwa lolu daba njengoba ishilo uGeneral Mkhwanazi. Hayi lento yayishiwo yini la kuma-comments njengoba ishilo uGeneral Mkhwanazi. Ngicela ukukucaphunela nje okushiwo lapha. Singakwenza kanjani ngokubambisana futhi siqinisekisa ukuthi sivikela nomthetho wezwe lethu? Asithumeli nomlayezo okhombe ngazi ukuthi sinenzondo noma umlayezo okhombe ngazi ukuthi siyabandlulula abantu abangasibona abalapha eNingizimu Afrika. Siyavumelana ngokuthi abantu bamukelekile ukuba babe lapha eNingizimu Afrika nalapha eSouth Africa abaqhamuka kwamanye amazwe, kodwa kuze kwenzeke lokho kufanele babe khona ngokusemthethweni. Kukhona-ke ama-categories ahlukene abantu abalapha abasuke bevumelekile ukuthi babe lapha. Manje-ke sivumelana ngokuthi labo bantu kufanele bangathi bone ngazi ukuthi abamukelekile, bamukelekile kwaZulu Natal, kodwa inkinga ilaba abagcwele lapha ngongekho emthethweni, ngoba ukuba lapha ngongekho emthethweni kuphula umthetho, phinde kube nokuningi abakwenzayo okuphula umthetho. Ilapho-ke sibonisana khona ukuthi-ke yiphi indlela-ke yokuba sibhekane nale nkinga ngokubambisana. Imbono Agcinanga la ubaba uNtuli uphinde waqhubeka wakhuluma kanje. Ngenyanga elandelayo ngoJuni sizobuka ngoba kukhona izinto eziningi ezivumelane ngazo ukuthi zidingwa-ke ziyoxoxa ukuze nabo ukuqonda kwabo kuhambisane nokuqonda kwethu njengohulumeni, ukuqonda kwamaphoyisa ngaba weTheku noma amaphoyisa uSAPS, ukuze konke okuzokwenzeka kwenzeke ngaphansi kwaleso sigaba leso. Sivumelane kanjalo. Siyafuna kodwa-ke ukugcizelela ukuthi cha bakwethu impela la esifundeni saZulu Natal makukhona umuntu okhona ngongekho emthethweni
udla buyele ezweni lakhe. Akudingi nokuthi nje kuze kuthiwa uyozaphusha ukuthi abuyele ezweni lakhe. Udla buyele ezweni lakhe athola amaphepha phela asemthethweni. Ukuze wonke umuntu lapha kube umuntu okhona ngokusemthethweni. Lokho umthetho esikhuluma ngawo esithi ke kufanele uqiniswe. Ilezo vumelwane ezenzile noma ezivumelane ngazo exoxeni kwethu umhlangano wethu ube impumelelo kuncane kakhulu esingathi asivumelani ngakho ngoba nokunye singeke sithi sesikuphethile iloko kudinga ukuthi kuke kuyohlalwa ngoba sivumela ukuthi kube khona laba bazohlala abazomthetho ukuze ukulungiswe la khona esithi sifuna ukuthi njengabaholi bomphakathi sikwazi ukuthi sime ndawonye ngoba nabangabaholi bomphakathi nohulumeni umholi womphakathi ilokho kuphela ngiya engibona ukuthi ngaphawula noJacinta akunikiwe ithuba lokuthi akaphawule yena wakhuluma kanje. I'm talking about countries who slaughter their people in front of television cameras. You've never heard a single African country make noise about it. You've never seen all these African countries gather inside each other and say, the president of Ghana, president of Kenya, let's come together. How are we going to fix the issue in Sudan? You've never heard that. They don't do that when it comes to that. They've never said, oh my gosh, in Nigeria, there's Christians who have been killed by Muslims. How are we as the African Union or people who are presidents of Africa who want to see the continent thrive going to come together and fix this problem? They don't care about that. Their biggest thing is about South Africa because they know very well they stand to benefit more from the resources and the minerals that they exploit from each other's countries. That's why they keep quiet. That's why even our own government, I know the Premier is going to be very upset because he doesn't like me criticizing the government. But unfortunately, as he's the Premier, I'm a representative of the people. I'm going to say it as it is. We have a lot of politicians disguised as politicians, but they're actually business people. That's why they put their business interests before the people, and that's why we find ourselves here. Thank you. Ubaba uNdunankulu wesifundazwe saKwaZulu Natal, ubaba uThami Ntuli, umhlangano wabo uhambe kahle. Kukhona abangavumelananga ngakho, kodwa okuningi bavumelene ngakho futhi ngenyanga ezayo ngoJune bazophinde babe nomhlangano lapho bezobiza khona nalabo bazumthetho ukuze kuboniswane ukuthi yiziphi izinto efuneka zenzeke kushayisana kuphi la emthethweni. The meeting endorsed government's engangeni ngesango iyafohla campaign as a focused and coordinated intervention aimed at addressing undocumented migration, associated criminality, and the exploitation of weaknesses within enforcement systems. Let me state this clearly and without ambiguity. This campaign is not directed against foreign nationals. It is not rooted in xenophobia. It is not a campaign of hatred. It is a campaign in defense of the rule of law, public safety, economic fairness, and the integrity of our constitutional democracy. Ngithi angikuphi update yokuthi uGeneral Mkhwanazi lokho ayithe uzokwenza ngempela usekwenzile njengoba umzwile kwivideo ethi uzohlangana nama leaders balidingide lolu daba kubonakala ukuthi kuphunywa naziphi ixazululo njengoba ishilo noma ubani owayithuka inhlamba ngoba ecasukile funeka azibone manje ukuthi wayesephutheni inkinga yakho nje ngiyazi ngeke uzovume ngoba ulawulwa imizwa ingakho uhulumeni ekwazi ukunimanipulate ekwazi ukuthi afike akhulume kahle athi yazi ngiyazi ukuthi aninamanzi uyabona nje njengoba kusizodlula ekhethweni uma ngase nisinika amandla sizokwazi ukulungisela indaba yamanzi ubuza ukuthi uzibuza ukuthi hawu sonke lesikhathi besingenamanzi ubengezingane ezokhuluma indaba yamanzi ubengezingane kodwa ngenxa ukuthi ulawulwa imizwa nokuthi ufila kanjani leso sikhathi wo bokuculela ingoma zomzabalazo bakunikeza iskipa esesu oversize suke lapho wena uyobavotela bathi bangathola amavoti wakho bangaphinde balibeka kodwa ke asincoma uhulumeni waKwaZulu Natal
Okuthe makuqubuka amamashi kuvela ukuthi abantu esifundazweni abagculisekile ebamsene namaphoyisa base bethi asihlanganeni sibe nomhlangano sixoxe le ndaba ukuze sifike esixazululweni. Zonke inkinga ezikhona emhlabeni zilungiswa ngokuthi abantu bahlale phansi baxoxe. Akukhathalekile ukuthi inkinga yani, ngaba inkinga enayo emndenini, kungaba inkinga enayo ebudlelwaneni bezothando noma kubungani, yonke inkinga ekhona isixazululo sayo ukuthi kuhlale phansi kukhulunywe. Ayikho isixazululo esidlula leso ukuthi kuhlale phansi kukhulunywe. Ngisho ubugebengu lobo busihlasele la eSouth Africa, uGeneral Mkhwanazi wenza i-media briefing kwakuyingxenye yokuxoxa. Upresident wa-establisha iMadlanga, i-Judicial Commission of Inquiry, Holo Justice Madlanga, ebizwa ngeMadlanga Commission. Kwakhona i-ad hoc committee, kuyaxoxwa. Ziyavela izinto manje sesiyabona. Uze wathi omunye bafowethu ukube nje labantu bamnika amadokhethi wakhe ngaba iveli yonke lento esezivela manje. Ngicela ukuzuphala kwakho la comment section ngizwe ukuthi wena ubona kanjani. Kodwa ngale kalokho mina nawe asidibane kwivideo elandelayo. Asiyeke ukulawulwa imizwa. Asike siyeke ukurizina ngemizwa. Awukubuke awukulalele kuthiwani uma ungezwanga uphinde ulalele futhi. Alikho futhi icala lokuthi angizwisisi la ngicela ukuchazela. Alikho. Icala kulokho alikho nelincu.